Usolwa omunye uthishanhloko wabasondeni ngokubandakanyeka ekubulaweni komndeni wakwaMayise basamlilo ondini ngoMgqibelo lapho kubulawe khona izelamani ezintathu ezingothisha nabazali bazo. Ngokuthola kwephephandaba Ilanga imithombo yalithi lo thishanhloko ugcwele amathafa njengoba kuthiwa usezwile ukuthi amaphoyisa ayamthongatha. Ngomsombuluko iphephandaba Ilanga libeka banzi ngokubulawa kaMnumzane Mandla Nkosi Mayise oneminyaka 36, uNkosazane Delisile Mayise oneminyaka 63, uNkosazane Phemile Mayise oneminyaka 36, Nkosazane Bungathini Mayise oneminyaka 34 noPhindile Mayise oneminyaka 29. Ukubulawa kwalomndeni kubhebhezele itwete emalungini omphakathi wasebasamlilo njengoba kuvele nezigameko zokukophoza kwegazi okuthiwa kazaziwa ukuthi zisukela kuphi. Kuthiwa amaphoyisa awusekutholile umkhondo wabesilisa ababili kwelokubulawa kwalomndeni wakwaMayise. Imithombo ithi kuvela ukuthi kunembango ezikoleni obekufundisa kuzona abafi. Kuyavela ukuthi abazali bathelwe ngamachaphazelo. Kusho umthombo. Leli phephandaba liphinde lahabula ukuthi bekungafundwa lonke leli sonto kulesi sikole ezikoleni ezimbili ezisebasamlilo ngoba abazali benengebhe ngezingane zabo kanti nothisha bayasaba esikoleni. Okhulumela amaphoyisa kwaZulu-Natal Lieutenant Nqobile Gwala uthe uphiko lwamaphoyisa i-National Intervention Unit NIU lungelele ukuyophenya udaba lokubulawa komndeni wakwaMayise. ngoLwesibili ithola imibiko ethi abasola bacasheke esigodini inayini kwaSanguye eMelmote. Amaphoyisa alandela kumkhondo afica amadoda amabili angazange afuna ukuzwa lutho avulela ngenhlamvu ebhekise kona nawo adubula abasola ababili bashonele khona lapha endaweni yesigameko.